uSmirnoff njengoba nje ethembisa ukuthi uzokhipha icwecwe lapho ehamba khona noZamambo. Ningakhohlwa ukuthi uSmirnoff usanda kwenza kanje. Leyo ngoma leyo uSmirnoff agcina ukuyikhipha nge-April 24, 2025. Niyabona ukuthi yenza kahle kakhulu lapha hamba khona noZ Nxumalo elisajula kamnandi kuSpotify, ihleli lapha phezulu ku-YouTube, ihleli lapha phezulu. Asazi sizobona ukuthi lo msebenzi wakhe akamuva ke uzokwenza kanjani. Ngeke ngayikhuluma ke lento ngayibalula ukuthi abantu abanjengo-SK bana influence ebantwini abaphila nayo njengayo uSmirnoff. Siyathemba kodwa ukuthi ke le influence ke izokuhlala iyinhle iqhubeka ngaso sonke isikhathi. Ngoba kwaMaskandi akudingi ukuthi mhlawumbe uma hlale sikhuluma hlale siveza izinto eziseceleni ezingasisi indawo ezingayisisi phambili. Kodwa ezinjengalezi singayibalula ngakhathaleki ukuthi wena usupport abantu uthanda abantu. Umthandeli oshuni wakhe umsebenzela kakhulu okufeaturisha ama-lady abuya ngale kulomunye umkhakha. Njengoba nibona ingoma emthandeni ku-YouTube ina 17 million, ku-Spotify ina 14 million plus. Awuthi uyabheka laphana iParis yaphuma nge-9 August 2023 isihambe kakhulu. Iyodwa le ngoma nje for lama platform ayi-2 it's more than 53 million, it's 54 million. Just nje uSpotify no YouTube. Usungabona ukuthi uSK influence ke anayo ke ikanjani. Uyayihambela nje igijimela. So uSmirnoff ke siyathemba ukuthi ke lokho abakufundile abakucoshile April nayo umthandeni uzoqhubeka kubakhulisa ngoba yinto esiyifunayo lapha endimeni kaMaskandi. Akunandaba mhlawumbe ukuthi thina siyasikhuluma isithini ngamanye amalanga siyasibona kanjani sithi sound le kanjani it doesn't matter. Bona uma bebona ukuthi this is how they want umusic wabo ube ngakhona, indlela umusic uzoba ngakhona. Uma lento izoshintsha indlela esibuka ngayo umculo kusuka manje kuya phambili, maybe bona bazoba semlandweni ukuthi yithi saqala indlela ukuthi isound amaskandi ishintshe noma abantu babe ekhuluma izinto ezithize kodwa kuyinamhlanje isound ethize ngamaskandi isihamba kanje. Maybe kuyoba yibona asazi. Sababona naba nomenzi nabo benza imanga bezimangaliso bahamba phambili lapha kuma-chat. Baningi abafowethu abenza kahle. So asazi ukuthi izophuma nini le track. Asithembeke nayo ukuthi ke izosebenza kahle mhlawumbe cishe isondele or maybe ize yenze kangcono kunale ngoba le isambeke phezulu kakhulu uSmirnoff usadla ngana lapha kuSpotify. Ama-monthly listeners more than 800,000 okukhombisayo ukuthi ke wezahle kakhulu yena kuSmirnoff lapha online akazile ukuzodlala naye uzosebenzela ikwabo. Ilokho ke sifuna ukubona endeni namaskandi abantu beqhubekeke bebadlaleke abafowethu baqhubeke besubscribe sibonge laba abasebesubscribe abakhomentayo abenza zonke izinto ukuze le channel ihlale isemgangatheni ikhule kancane sibonga kakhulu. Right, bekuyilokho besinithola khona ke iyoke le ngoma kaSmirnoff featuring uZamambo. Asazi ukuthi uzophuma nini kodwa ke nilindele soon. Asikho empini kuMaskandi sizokhanda lapha sizodusa sizokwakha sifuna abafowethu sifuna osisi bethu basebenze kanzima bethole izinto ezibafanele. Bekuyilokho sibonge kakhulu ithuba.
mantombazane asanda ngempela manje asibanaye asingafuna yize sasiyelela ngoba phela siyathanda awu amantombazane